Right, siphinde sibingelele imbukelo weReal Nqubeko TV. Namhlanje siphinde sabuya nesiqephu sethu esisha sithi #emphandweni. Right, namhlanje sithiya kwesihambe siyabheka emakhishini. Namhlanje siphethe insizwa encinci. Sifisa ukuyithola ukuthi le nsizwa kuthiwa uncinci. Iqaleni nekhishi laqala kanjani? Siyakhumbula le nsizwa yaba uthisha. Yafundisa kwezinye zezikole eBhekuzulu. Sayibona isiphume kubeni uthisha yaqala ikhishi, inekhishi nangasesibhedlela. Inekhishi nala edolobheni kwaNongoma long distance taxi rank. So namhlanje ke sitha kwesihambe siyobona amaphanti ukuthi enzani, aqale kanjani azifike la khona akwesihambe sekhishini lancinci. Right, siphinde sikubingelele imbukelo weReal Nqubeko TV. Sesihambe safika encinci esikhishini njengoba ubona lapha ezikwethu sesikhona. Sizokhuluma nawe ke insizwa sizwe ukuthi kahle hle uncinci ubani, wenzani njengoba sizoba nencinci esikhishini okwesimthola. Njengoba beshilo ukuthi namhlanje sizovakashela insizwa uncinci, sifisa ukwazi kabanzi ukuthi ubani uncinci bese sihamba sabona sewunekhishi manje elibiza ngoncinci. Mfowethu asikwamukele sibingelele. Ngibonga ukungimema ngembeya nami ngibeka nabalaleli. Mfowethu sifisa ukwazi uncinci ubani. Uncinci Mdletshe wasekuvukeni. Ekuvukeni mawula etown akuyo indawo yaziwa kalula. Kumele mawuyichaza uthi indawo ephakathi kwaDabazi. Yasovukeni. Bathatha ngithi kuthiwa kusephesheya kwetama olayini ngako ulayini athi ubheke emayini ngako Sithemba lona on kune photo shoot mawehla before besuswa ngaseshinikini waye lapho. Ufike kanjani la ukhona ncinci uzuvule ikhishi? Because nasikwazi uphinde ufundise usitshele kabanzi ufike kanjani la ekhishini. Okay, ukusimplifya ekhaya sasonta kofazi bakaJehova. Bese ugogo maye oshumayela kuyakuthiwa bayensimini. Ngoba usisi wami emncane kunami kwakuyimo kuthiwa akaphela. Ngikwazi ukuqhubeka ngithi ngubekile ubhontshisi. Ube njalo ibhontshisi. So ngawufunda kanjalo ukupheka slowly, yabo. So into edathi kube yimuntu wazi ukupheka ngalokuthi ngimdala phela ekhaya. Ekhaya zayengekho inkomo. So ayengekho ama rules okuthiwa awabafana, amantombazana. So ngangivele ngiphekayo. So usually abangani bami nje omnotho Sipho Masango bayazi ngangivamisile ukupheka ukudla ngibabiza esisona. So kwabalwa nje uvele ngiqala ikhishi lo uqala ibhizinisi lokupheka ngoba kwakuyinto ebengivele ngiyenza ekungafina ukuthi ngiyasebenza. So enkathi ngiseyuthisha ngangekho qualified ngangenza iBS futhi angayiqedanga nayo. Okay. So kwafika isikhala fokuthiwa khona umthumela aqedele enza iPGCE mangenjalo uyahamba ayingakhetha ukuhamba. Akhetha ukuhamba. Wabona wabona haya ngishiye ngiyeqala ikhishi. Usuqaleke ikhishi selihambe la kubekaphi? Yiziphi izinto oyibonayo ukuthi through leli khishi sukwazi ukuzenza? Okay Nqubeko. Ngisiqala uthi nje ngiyayithanda ifashion. Angathi fashion ngasithanda istyle. Okay. Hayi ngisewuthisha wafethu wayekunzima. Ngangithenga kanye. Kwakushaya umhla ka4 kungase. Kushaya umhla ka4 kungasenamali. Kade ngolo mhla ka31. Okay. So ikhishi linginikeza imali lokuthi ngikwazi ukuthenga impahla lezi abahlala bengihleya mangigqokile. Yeah. Ngikwazi ukuthenga impahla. Ngikwazi i-financial freedom bafethu akuyona into encane. Ukuba nemali nje yokwenza noma yini oyifisa ngalezo izikhathi. Akuyona into encane. To the extent ukuthi manje sesizavula ishisanyama engasesibhedlela ayifandwe umuntu la ishisanyama. Imali yakhona sayikhanda sila ekhishini. Uyezwa mbukela ukuthi into oyiqala kancane ihambe ikubeke kwenye indawo. Wathiwa makuthiwa akayoqedela enza iPGCE wayiyeka wenza ikhishi. Unemoto sikhuluma namhlanje uyadrive, unemoto unekhishi lana elinye yasesibhedlela. Ama challenges obhekane nawo imapi udlule kanjani kona? Okay, okokuqala nje i-challenge yokuqala ukuthi ngisho ngangikwazi ukupheka. Kodwa ukuphekela abantu abakini abawu5 nokuphela abawu100 akufani. So there were times lapha ngidlela khona ama-measurements ngiwenze kahle kanti ukumeasure nge-maths nokumeasure ukupheka ayakufani bafethu. Okokuqala lokho 2 mhlambe ngokukudala nje Nqubeko. Umuntu nje ozethembayo. Into wrong ngokuzethemba ke uhambe uzube overconfident. There were times lapha ngisaqetha upheka ukudla makumnandi. Mabengitshela abantu mina ngitshela banomhawu. Kanti akumnandi ngempela. Nje ngoba ngidala ukuzethemba mina.
so ngiyitshela ukuthi akusikhontra kumnandi yabo. So there were times ngiba overconfident khona, kunekhala lapha ngangicomplacent khona, ngoba complacent lokhu nje ku right kube kunge right yabo. Enye challenge enkulu ekwakunzima ukuthola indawo lapha emarket, it took me some time ukuthola indawo. Ngalethi ngisaqala ngangisatha Redini, ngangikudeliver udla ngisuke Redini kuletha. Yeah. Lokho luxhaso ke walithola sekuqala ibhizinisi mhlambe engabe ukuxhaso kwamasomabhizinisi abancane, likho into enjalo wakwayithola wena mhlambe njengoncinci? Ayangifuni qama kunesikhathi lapha iIFP mention amabomu iIFP ngoba angithandi mina ukuthi umuntu angisize bese mase noma sengimbonga sengithi umuntu kodwa ngiyamazi ukuthi uba there was a time lapha iIFP ayisichasa khona emarket la ayangichasa ke to the extent ukuthi khona usise ngaze ngamkhipha ikhishi lakhe naye ngoba ngase ngine equipment eyanele ukuthi usengalivula yabo. So yaka ngichasa la ifika ngifuna uqamba manga. Yeah. Bafowethu zwile insizwa esihambile yalithola noxhasi. Nawe yazi yaphinde yakhipha omunye umuntu waba nekhishi layo. Okukhombisa ukuthi lensizwa inenhliziyo emnene ekwazi ukuthi mayisibonta inotho iphinde idlulisele kwabanye. Mhlawumbe ungathina ugqugquzela abantu abasha sesivala nje abantu abasha ukuthi baqala amabhizinisi bengayibukeli phansi noma ngabe yini abayiqalayo ngoba kusasa iyobakhela into ecacile. Ke ngingakusho ukuthi abantu ntomane beqonde ebusiness akwenzeki uliqale usune idea ephelele ukuthi uzokwenzana. Ngabe nginamanje mangathi kubantu mina ngaqala ikhishi ngazi ukuthi ngiyohamba hambe anjalo sidaza ne KFC. Yebo. Sambe siyithenga khona kube uphuthu igrave amasalad ubhiswe KFC bese sibiza lo price. Kodwa ngisaqala angangenayo leyo idea. So umuntu usewayiqala nje into uthi mawubheka nezinkinga bese uzama ukuyisolve. Ngenkathi uzama ukuyisolve bese kuyivela amathuba. So hayi ukuthi kumele mawusuqala usune business idea phela qala nje uzokho uyinqobuza nje uyinqobuza koze kulunga day by day ugcina uba perfect. Uthi qala ukuze ubone imphumela usho njalo nje ngamafuphi. Sesivala emarket yakho uthola ngaziphi ikhathi inamba bafisa ukorder mhlawumbe uyawenza ama-order bakuthola kanjani? Alright. Ngo7 okay ngiqhubeka ngivuka ngo3 noma usukulele wenzani wena ngo3 sengivuka mina ngipheke by 6:30 isikudla sesivuthiwe la etani ufika ngo7. Okay la nto sefuna uku-order inamba yami le personal number nje 072 333 7386. Uma ungekho etawuni siyayenza iplan muzofona kusenesikhathi nawo sinikeza isikhathi sihlelela muse etawuni ke abafethu ongazala akekho umuntu okwazi ukuwokha angazweli njengami ngokho kushona ilanga mawusetawuni nje ngizofika ngisha kuthiwa yabo nje drive driver sithatha ukuthi ku-order yedwa lelo sethi uzakhathule nje mawusukulethile bese thi omunye ungilethela nami lapho ungazuyeka u5 nje endaweni eyodwa angikhakhali ke uhamba. Ncinci mfethu asibonge ithubo siphe lona ukuthi sikhulume nawe namhlanje. Nami ngibonga ithuba bangale ukuthi le interview nami ninginikeze exposure yamahala. So ngiyabonga kakhulu. Right. Sibonga kakhulu umbukeli besikade sikhuluma naye insizwa uNcinci. Khumbula ke ku YouTube ungasithola Real Nqubeko TV, hamba subscribe lapho. Bengikhona sikhona sifikile sabona sithi #emphandweni bikhona insizwa Sitesh production lapha insizwa yona engihamba nayo okuyona esishana lo msebenzi. Namhlanje ke bezivakashela ikhishi likaNcinci elila edolobheni uzwile ukuthi khona nelingale ngasisibheje elikhulu ke lona mhlawumbe nalo soke sikhombise lona ngelinye lamalanga.